uMiss no Mr Center of Hope. Please stand up. Nonke ningene uMiss no Mr Ozani nizoma la. All the I want you contestants to of pray Mr. for them and and then I want Center to of Hope come minister. forward. To us. Ozani bantakwethu abahle. Come Where are beautiful, the gentlemen? Beautiful. Come. Sebehamba kahle manje bafika bebhadazela behamba kanje. You want to say something before invite them? Usphamandla will pray over you. Do you know ukuthi uSiphamandla wokwaba mncane ngaphansi kwenu washumayela kithi mina nomkhovu njalo lophikinini. Now at a certain point I'm on TikTok, ngizwa abantu bekhuluma ngaye, uyakhumbula, bethi hayi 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 usawa lo mfana, besho ngathi mina never. Ubaba uJobe wa investa kakhulu la, uHlengiwe Mhlaba wa investa kakhulu la. UHlengiwe mayifika lenkonzweni afika athi abesethi khona umfana ncane ayaqhamuka uSiphamandla. Thank you for representing the kingdom of God. Siyabonga ukuthi usimele embusweni. You have done well. Wenze kahle. Ngathi Siphamandla sengizoqala ukushumayela kuma tavern, wathi ngobe nginawe baba. This young man, I want you to pray for these young people. Ngiyazi ukukhona lento uNkulunkulu ayi angazi wenzani uNkulunkulu wakho ebuncaneni bakho, but you can also pray the same prayer upon their lives. Amen. Ngiyacela simele ngeenyawo zethu thina sonke and stretch our hands towards them. Let us close our eyes. Open your mouth and begin to pray alongside me. Father, we thank you for the faithfulness of your word. You have said in your word, we are the light of the world. In the mighty name of Jesus. We are the city on the hill that cannot be hidden. We are the salt of the earth. Lord, we thank you that the influence of the church will be felt throughout the whole world. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in different spheres, Nkulunkulu wethu ongcwele, of the society, the presence of the church will be felt. In the mighty name of Jesus, you said in the beginning was the Word, and the Word was with God, and in the beginning was life, and in that life was light. And you said that light shined forth, and darkness comprehended it not. Father, we thank you that as they are the light of the world, because of the light that is found in you, they will shine brighter and brighter. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, uthe abalungileyo, Nkulunkulu wethu ongcwele, uyakhanya njengelanga. Nkulunkulu wethu onamandla onke, usuka emandleni aphakame aye emandleni. Siyathandaza, Nkulunkulu wethu onamandla onke, that their influence, Nkulunkulu wethu ongcwele, will consume the kingdoms of this world and turn them to the kingdom of our God. We thank you in the name of Jesus Christ. I speak life upon their lives. I speak grace. I speak favor. I speak sustenance. And I speak longevity in the name of Jesus Christ. Abaze bayophelele ebaleni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Cela shayela uJesu izandla in Jesus' name. Bless the Lord. Ngicela sibashayele izandla as they take their seats. Ake siba clap hands besayohlala phansi. Bless the Lord. Bless the Lord. Ayibusiswe Hallelujah. inkosi, ayibusiswe. Amen. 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 Hallelujah. Ngiyacela ozongisiza bazalwane so that we can be live, so anyone that can please help us. Amen. Bless the Lord. Amen. Ngicela shayela uJesu izandla. Let us You, clap you hands just for press live. Jesus. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu We are bathandekayo. grateful to God, saints. Ubaba uthi Baba said, u30 minutes uzoba njani? Ngithi sewumningi kakhulu. 30 Hallelujah. minutes will be too much. uNkulunkulu wangipha igrace yokuthi mangikhuluma ngiyezwakala bathandekayo. God has given me grace so that when I speak, I 5 minutes speak well. uzobusungizwa nje ukuthi ngithini. Within Ungangilindeli. 5 minutes, you'll hear what I'm saying. Ungangilindeli ukuthi ngiqale kancane, angiqali kancane I nje. don't start small or low. Ma ungabajwayela bavele besuke bememeze njalo nje mina. Yeah, I just start in a high note. Mase sifunde iBhayibheli ngizobe sengiyashumayela. Once we have read the word, then I will preach. Ungabe usalinda ukuthi ngiqale ngesihloko ukuthi Don't wait bakwenze for me njani. To introduce the topic. Lokho ngizobe ngikufundile lokho elikushoyo nje. Yeah, once you just- Uyabona ke lento oyithinta lapho. Once you touch that thing, Ngathi sawukhonza lapha. Sanibonani ECC. Oh, sanibonani eThekwini. Amen. So ke nojahile ahlale kancane nje sophuma manje. Hallelujah. I won't be long. Sithathe lethuba sibonge kakhulu bazalwane kubaba wethu esimthanda kakhulu baba uBishop uDube. Hallelujah. Such a blessing. Amen bazalwane. I used to come ngizoshumayela la ekhaya kudala ngisaselapha ngicanthi se Albert Park. Yes, ngangiqala yabona ngishumela abantu abaningi kangaka bathandekayo. Amen. So it is a blessing once again to be here kubaba. Ubaba is such a blessing, a trailblazer and a pioneer of note. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu ngempilo kaBaba bazalwane. Amen. Mhlambe ngizofisa ukubingelela kahle before ngenze le statement bese siyashumayelana. Ngiyafisa ukubingelela i leadership yonke la ekhaya, sibingelela umama bazalwane. Amen. Umama ave enenhliziyo enhle bathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu ngaye ngicela shayele ubaba nomama izandla. Amen. Leadership yonke la ekhaya ngiyayibingelela abazidlalela kamnandi bazalwane. Amen. My brother TK lapha siyabingelela kanye neteam yonke esisizayo avisikhonza kahle worship team siyayibingelela emumva isound siyababingelela bazalwane. Sengibabingelele ke ukuthi ngicela banginyusele kancane nje so that ile voice ngizoyisave abathandekayo. Amen. Hallelujah. Wonke umuntu obalekile la esontweni ngiyambingelela wonke umuntu ozizwela sengathi akabingelelekanga ngenhlonipho emfanele ngicela azi ukuthi ngimbingelela ngokwezinga lakhe ngiyanibingelela nonke bathandekayo. Amen. Siyabonga. Ngicela ukuqala ke kanjena bazalwane sibe sivula amaBhayibheli ethu Hebrews chapter number 11 lapho esoshumayela khona. There's something God is doing these days enhle kakhulu engimbona eyenza uNkulunkulu. Kodwa ngiyajabula kakhulu sishumayela zonke indawo emasontweni traditional churches and conventional churches. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. We are also preaching traditional ways ama open airs go workshop kuhle. Kodwa khona into eqala yenziwa ubaba nesimbonga uNkulunkulu ngaye. Ubaba has always been unconventional. Ubaba is a trailblazer. Asiqali ngokulunga ukuze sikholwe. I-religion leyo, ubusonto lobo. Ubusonto buthi qala ulunge ukuze ukholwe. Kodwa ivangeli lithi bonke abamamukela wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakhe. Ngizomunye ehlabelela ethi ngoba amandla ayakholwa. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami sondelani shumayela sengiyakholwa futhi kulani hlalani phansi. Oh, Jesus. Hlalani phansi futhi impilo yami usana ukukulinda kwakho sengiyakholwa. Impilo yami Baba yini isonto seliyaphuma ngenza njani? Somebody say ngiyakholwa ngenza njani? Somebody say ngenza njani? Ngenza. Kenza njani? Ngiyakholwa. Kenza njani? Ngiyakholwa. Nanso, kenza njani? Ngiyakholwa. Kenza njani? Ngiyakholwa. Kenza njani? Ngiyakholwa. Kenza njani? Kenza njani? Kenza njani? Kenza njani? Somebody say ngiyakholwa. Awunikeza abathathu i-high five uthi ngiyakholwa. Awuthi ngiyakholwa, awuthi ngiyakholwa. Ngiyakholwa, ngiyakholwa. My God. Impilo yami ayisoze ifane. Oh, Jesus. Ah. Yes, Lord. My Jesus. Ngiyakholwa. Inhliziyo kodwa ngenza njani? Ngiyakholwa. I-ECC ayikho, bengithi mina uzomemeza uthi ngiyakholwa. Kenza njani? Hey, Jesus. My God. My God. Iyodwa into engigabe ngayo. Ngiyakholwa. Ah, Hosanna. Yes, Lord. Yeah. Yes. Futhi lokhu kukholwa ngiyakubamba. Amen. Angivumi isono singihlukanise nokukholwa. Kodwa ngivumela ukukholwa kungihlukanise nesono. Bye bye baba, bye bye baba. My God. Ngabashumayeza abantu abareal la. Amen. Ngabashumayeza abantu abareal. Amen. Bambi i-stropes. Uyibuke ngamehlo. Uthi wena i-stropes ngiyogcina ngikuyekile. Ngoba ngiyakholwa. Angeke ngivume ungihlukanise naye. Kodwa ngizovuma yena angihlukanise nawe. Mama ngenza njani? Phila Ayisoze ifane. Ngenza njani? Sengi Ngiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Ah, Jesus. Aha. Ngeke ngivume ugwayi ungihlukanise naye, kodwa ngizovuma yena angihlukanise nogwayi. Noma ngabe ngiyaqalana, kodwa ngenza njani? Nikeza umakhelwane i-high five futhi ngiyakholwa. Ngiyakholwa. I-high five yeni njena kanti apha esontweni? Ngithi mina nikeza umakhelwane i-high five futhi ngiyakholwa. Oh, Jesus. Awuphendukele umakhelwane wakho uthi ngiyakholwa. Ngiyakholwa. Asimeni ngena sengiyakholwa. Ngiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Tshani makhelwane, tshani makhelwane, tshani makhelwane, asikholwe mfowethu, asikholwe mfowethu. Ngiyazi siyahluleka, kodwa sikholwe mfowethu. Ngiyazi siyashayeka, kodwa senze njani? My God. Ayisoze Come on, come on. ifane. Sengiyakholwa. Sengiyakholwa futhi ngiyazi Angilizwa. impilo yami ayisoze Baba yini? ifane. Sengiyakholwa. Sengiyakholwa Sorry, sorry. futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa. Sengiyakholwa Ningangivali, sengiyaqeda. ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Oh, Jesus. Unamasatha yamayanda masatha. Uyathaya. Ungisize ngento eyodwa. Wajwayela kini ukuthi uyi-breadwinner. Manje ucani nasezulwini uyi-breadwinner. Uma ey'ndabeni zami nokukholwa kwami. Hey, Nkosi Phuma. yami. Ayi, Baningi abantu ngabe bayakholwa. Bavinjwe uwena. ayi, Jesu. Ubavalela izulu. My God. Ayi, Kanti sesolungiswa uye. Hayi anginizwa mina. Sesokwenza njani? Sesokwenza njani? Sengiyathandaza. Ngizoba la. Themba lendalo. Ungalivali itende, ungalivali itende. Ngizobaleke. Iyo nje Themba lendalo. Ngizobalekela. Themba lendalo. Sonke simi ngeenyawo sesiyaphuma. Ayi, Nkosi Uma yami. ungivalela ukukholwa ungiphuca yonke into eyithemba lami lokugcina. Nami lezi zinto engizenzayo angithandi, kodwa ngithembe ukuthi ukholo luyongisiza. My God. Noma ngabe yini ekuhlulayo ungakulahli ukukholwa. Sivala amehlo siphakamise izandla sesiyathandaza. Ngizoba ekela Themba lendalo. Akugcina. Ngizobalekela. Themba lendalo yonke. Oh, Jesus. Hallelujah. The most cruel thing you can do ukugweva nokukholwa. Hey, Jesus. Ungagolozi nokukholwa. Hey, Nkosi yami. Let me close TK by saying this, my brother. Ngiyazi abantu banezinto ezibahlulayo. Futhi lezo zinto ziyakunyanyisa. Kodwa nawe unezinto uNkulunkulu ezimnyanyisayo. Kodwa akagwevile nokukholwa. Musa ukufuna ukuthi abantu bakholwe ngama terms and conditions akho. Bayeke bakholwe baze balunge. Oh Jesu, sizobaleke lakuwe. Yabona namhlanje baba umnikelo wakho ngizwa kubreakwa ispirit religion. Oh, Jesus. Kholwa. Baba umnikelo wenzani ulahlekelwa ibusiso sekunje. Ubambe ngifuna ukuthandaza. Woza. Shela babonda labosa. Shiketha lababosa. Woza nomnikelo wakho. Masisha. Funa ukuthandaza. Letha. Sizobalekela kuwe. Woza. Anginizwa. Woza. Jesu. Lento ayenzelwe wena. Jesus. Ho, engathi yenzelwe wena nesizukulwane sakho, ukuthi down the line kuthiwa wake wakholwa futhi uyakholwa. Akasho nje ukuthi ngisindisiwe, kodwa uyakholwa lo muntu. Ohamba uyakholwa, ekhuluma uyakholwa, emsebenzini uyakholwa, noma elele uyakholwa. Akalwi, akastruggleishi. Thank you, Jesus. Lift up your hands. This is a great revival. Not only for you, for your family. I hear something. Can these bones live? Ozothandaza usiphamandla, ozothandaza. Ngiyawuzwa lo mthandazo mina. Hlephula lawo maketanga. Ungahambi nemali kaSiphamandla, ngikugadile. Imala. Oh, ngiyanazi nina. Our eyes are closed and our hands are lifted. Shadabakosaya. Our eyes are closed and our hands are lifted. I want to pray. Kukhona omunye umuntu ofikile lapha esontweni uthi mfundisi nginesimo engisishiye ekhaya, kodwa namhlanje sengiyathandaza. Akenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Yes. Akungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Strings. Akungenzeki. Akungenzeki kubantu. Ngiyakholwa, ngiyakholwa, ngiyakholwa. Ngiyakholwa, ngiyakholwa. Ngiyakholwa, ngiyakholwa, ngiyakholwa. Thank you, Jesus. Ngiyakholwa bayikhona njalo. Amehlo avaliwe, sataya dabaso. Give me volume, give me volume, give me volume. Yes. Setelebayata. Rila bababaso. Lamathambo angaphila nawo. Oh, yes. Azophila, azophila. Hoshaya halabo. Sizoshintsha leso simo. Makhaya hesa. Sizolunga into zakho. Thank you, Jesus. Sivalile amehlo sesiyathandaza. Baba, egameni likaJesu siyathandaza. Ngenelela, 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 ngenelela. Siyakwethemba, siyakukholwa. Athi umbhali ngethembile yona leyo nto. Awuqalile umsebenzi uzowufeza. Ngikulwile ukulwa kuhle, ngiliqedile ibanga lami, ngikugcinile ukukholwa. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngemthandazo oyiphendulayo. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngesimangaliso esenzakalayo. Amehlo akavaliwe, abagulayo bayasinda manje. Abanezimo ezihlukahlukene ziyalapheka manje. That situation you left at home, I send the word, I send the word, I send the word. Yes, Lord. Leba sutaya mahando. Shetelebebebe kasataya. Inamakusha. Eniasa drama, come on. Dela makoshe. Lebrataka, give me percussions. Leberesataya dabahasu. Lebeberiata labababababa. Riendebo sataya.